kwenu uShembe ngiyazilezulu linibusisi. Oguqe phambi kwenu uNkosazane usamkelisiwe wakamkhulisa eintabeni zaseMbumbulu. Ngifike la simenyiwe uNhlanhla omunye sifike nawe uSimphiwe waNtombela. Ukube sobona umhlaba wangakubo. Kepha bekade ngithi ngifuna ukudedela abangapha base kungiqalela ngibone kepha ngibona isikhala uShembe akazivuma isikhala. Nginovalo angilalanga bayazi bangilande esibhedlela uSimphiwe. Angilalanga ngoba ngihambe ngo10 esibhedlela ngihambisa ugokwami. But ngibonile ukuthi ngoba bese ngimenyiwe ukuthi ngize kuleli thempela angizi angingathi angilalanga ngizolala mase ngibuye. Angisasho ngithempele ngisabatha kulona ihlangana nithempeli eseMbumbulu ngaphansi kwamshumayeli uMthembu nomkhokheli uMthembu. Ngizothi ukudlula nje nami kancane ngithi baqabaqa kodwa manje ngithe ukunaba kancane ngoba kuyake kunabeke mase ukhuluma ngoShembe ningixolele kodwa ngizothi waqaqaqa kancane. Ngizodila nazi kakhulu amaKhosazane ngoba nami ngiyinkosazane. Sicela isibindi siya kuJuly asihloniphe thina. Angingasho ukuthi anihloniphe sonke ahloniphe sifundisekile. Bakele sibesikhuza abafundisi abashumayeli nonhla futhi abanye bathi bakufaka endleleni uthi mina angizozwa ngayo uba indlela esigqoka ngayo amahiye siwagqokayo. Akusiko njalo. uShembe akasifundisanga lokho usifundisa inhlonipho. Unazaretha into engicelayo mina ukuthi uShembe angiphe isibindi nothando nokubekezela. Lezo zinto zontathu inhlonipho isibindi ukubekezela nothando. Lezo zinto lezo ngiyayicela kuShembe futhi ngiyazi mangiguqile ngithandaza uzongipha kona akukhanga kukhona kepha umubekezela. Manazaretha kwakukhona uNkosazane owayenesibindi ebekezela. Kwakuthi ngezinye izinsuku nje uJojo indaba ezitha ukube abe indaba ezitha ahlale esihlalweni kwathiwa ngeke simbeka abe indaba ezitha ngoba akanayo unkosikazi. Manazaretha wathi indaba ezitha ngihlalisene esihlalweni ngizomkhetha ngendlela ulokhu njani uNdlunkulu. Ningalesisa amaKhosazane ngoba indaba isekuthenini kumele sibekezele njengale Nkosazane le. Manazaretha kuthiwa lo Nkosazane lo walinda wabekezela noma kunzima. Indaba ezitha bafika behambe bembheka phela umuntu ozobondlunkulu behambe bembheka namabutho akamtholi. Bathe bese emazweni emegqumeni bafica umuzi oswelile odabukisayo. Bathi abangene khona babheka ukuthi ngabe bazofucana. Bathi mabengena khona bafica umuzi akhulu ngisho. Kwafika uNkosazane oyedwa wabaguqela wabaphuzisa amanzi kona ukudla babenakho amanzi. Lekhaya siphila ngovaselina namanzi. Ngiyabusisa futhi lokho uphile. Manazaretha kuthiwa wathunda bezisa bese hamba wathi uyena ozobondlunkulu wami lo. Baphinde emuva wathi undaba ezitha ngicela kuhanjiswe inkomo kube kwalo ntombazane abuye azohlala ngakumina kepha angimshadi kodwa uzoba uNdlunkulu. Mana Khosazane nisekhona. Kuthiwa kuyabekesela amaKhosazane. Amen. Wahlala uNdlunkulu phela usengala kepha akashadile kodwa inkomo zami usezo 11. Kepha indaba ezitha ufuna ukubona ukubekezela kwakhe leNkosazane. Naba baba inhlalisuthi ngala bayafuna ukubekezela kwethu bayafuna ukubona si strong kanjani. Amen. Akekho inhlalisuthi ofuna iNkosazane weak. Amen. amaKhosazane asibekezele. Thiwa wabuya asebenza enza yonke into kwashaya isikhathi sokuthi baba nomntwana womfana. Wahlala wegcinile leso sikhathi ukuthi ababonani bobabili wabiza amabutho undaba ezithu kuba azokhombisa amabutho akhe ingane yakhe yokuqala inkosana yakhe. Wafika bamlanda babembiza ngoNomasaka cause wayengenazi impahla zokugqoka wegqoka amasaka. Ngiyabe mina nawe Nkosazane singagqoka nisaka ngoba sesinje sesithi siyokhemelana ngamahiya kuJuly. Manazaretha kuthiwa bamlanda mayefika bamthathise kwaNdlunkulu
ufike nje uhlala nje deke phansi abamnaki ayiveza ingane yakhe athi uNdabezitha mfazi ungizalele ingane embi kanje ngeke ngiyamkela ukuthi kube ingane yami bazothini bona abantu bendawo bebona inkosana yala ebukhosini inje thiwa wayiyabula ngomlenze waphuma nayo wabuya nomkhonto uvuza igazi wavena umamatheka uNdlunkulu waphuma ngobuze ngokubekezela nothando wathi ngize ngothando la noma ngathi unjani ungisuse ekuhluphekeni bengilala ngadlile lapha angibonge kona ukuthi kukhona engikudlayo la kwathi ngaphela inyangana neminyaka nje watholenye kwayinkosazane wenza istory esifana naleso wabiza amabutho kube afike azobona inkosazane futhi wathi mfazi ungizalele ingane embi kanje ngeke kuzothiwani inkosazane yalebukhosini inje waphuma nayo akayibulaleli phambi kwakhe wabuya nomkhonto uvuza igazi wathi anginakho ukuthi ngamkelele ngicela uthatha amasakana akho wonke impahla engakuthengela zona ulekhaya phinde nazo zishiye uhambe namasaka akho uphindele kini thiwa wamamatheka uNdlunkulu ngoba uze ngothando nokubekezela nokumaza ushembe waphuma wathi ngisize Nkosi yami waphuma engashaya ngisho izigi lezi engangayiphuma ngishaya ngidonsa icapha mina ngiyadlala ngeke ngikwenze lokho ngoba sengiyazi kuyabekezela maNazaretha waphindela kubo ngoba uxoshiwe umphelele umento wafika kubo nokuhlupheka kwawo abayilanda inkomo wathi uNdabezitha ufuna ukushada manje akashadi yena shada umuntu ozomzalela ingane ezinhle wathi ngiyobiza loya unomasaka uyena oyocenta igceke uyena oyopenda izindlu uyena oyogaya utshwala bakulomuzi lo ngoba kuzoza umuntu ozobondla uNkulunkulu amaKhosazane nisekhona akwenze konke lokho ngizozama ukuthi ngithi waqa ngoba ngiyabona senginabile kanti bakhona angiyabeze bavivile emva kwami maNazaretha wakwenza konke lokho kwafika usuku lomshado kuhle nje egcekeni ulungisile wathi ngifuna ukulungisela ukuthi nganguNdlunkulu oqala thiwa wathiwa hamba endlini yakho esakupha yona ufika lekhaya ugqoka ingubo ozoyifica khona wathi uma efica ufica ingubo enhle ehlotshiswe ngegolide uyalibona itende kodwa uyazi ukuthi akushadi yena angithi ngiyakhumbula ngesikhathi esimele lethi ingane zobuka amabutho wengena ahlala enganaka ahlaliswe nje phansi wathengena babe bemangala bonke abantu ukuthi ubalo uze emshadweni yena umenyiwe ukuthi akazobuka umshado wamkhwenyana wakhe maNazaretha utheme ngena kathi wayikufanele indawo okuhlala phansi hambe ohlala lapha ya ihlalo zufo kathi akahlale kwesesenta wahlala kusona kwakukhona ingane yomfana ngala ingane yentombazane kwaUNdabezitha wathi uNdabezitha usuku lokuthi ngikushade namhlanje ngesimo sokubekezela kwakho nothando likhombisile ngami noma ngikuhlumeze kanjani uyakwazi ukuthi ungibekezelele amaKhosazane asibekezeleni sibe nothando sihloniphe ngizowehlela ngezantsi ngibonge ithuba kuthi lapho ngiphume khona endleleni shempa ngithethelele ngomntwana omncane kakhulu nginovalo ngayo uNkulunkulu aphilise isalika sami engishiye esibhedlela akhumbule imndeni wami asikhumbule endleleni ende sisazoyihamba ngiyabonga inkosi izinibusise sengidede ithuba amaKhosazane
ngiyayikhetha inkosi khami. Nami ngisacela ukhipha uvalo ngihlawelelo 92. Ngosina nginethemba angitambi Aretha ngosina Ngiyabonga abana sethu idla sihlale senkosi kwasimfusisi. Zoqala ngonibingelela amaNazaretha ngigaba lenkosi Unyazi lezulu. Amen. Amen. amaNazaretha igama lami igama lami ngokuthandeka kaGcaba. Ngiwakhona lapha ethempelini ePhindokuhle ethempelini. amaNazaretha suma nokubonga enkosini yangivusa ebuthongweni bengilele noma ngithi yasivusa ebuthongweni besilele ebesingalaso subu esifukeni. amaNazaretha ngisuma nokubonga inkosi sigcinile lapha ekhaya kaGcaba noma sekudlule ezintweni eziningi. Amen. amaNazaretha ngizosukuma nentshumayelo engangayizwa ethempelini engiye kulona. amaNazaretha kuthiwa kakhona inkosazane zokhuluma nathi amaKhosazane ngoba amaNazaretha kuthiwa asikhulume thina samaKhosazane futhi khona ku-25 namhlanje. amaNazaretha kuthiwa khona inkosazane ehlala nabazali bayo ngalelo suku lelo babezoba indlela ebusuku bezohamba khona indlela babeyithatha. Hayi amaNazaretha sebehambile kabazali inkosazana khona into ayoyilanda ezivandeni. Sasifika le nkosazana lapha ezivandeni inganakanga isabhizi ithatha lento okuthathayo kanti khona inyoka le nkosazana ayiboni le nyoka. KwaManazaretha kwathiwa asiboqine ekukholweni. Kwathiwa amaNazaretha kakhulukazi simaKhosazane asiboqine ekukholweni singabamngabazi ushembe. Amen. Le nkosazana ayiboni le nyoka yenza okuzele lapha ezivandeni yathi yaphenduka kanti inyoka isiyishayile. amaNazaretha le nkosazane yaqala shaya uvalo yakhala isalibele kancane ukuthi abazali bayabekho. Yaqala yangazi amaNazaretha ukuthi izothini. Kodwa amaNazaretha uyacabanga ukuthi kwamina ngiyakholwa nginoshembe wami ngizolithola icebo. amaNazaretha le nkosazane yagijima yahamba endlini kubo iyodwa amaNazaretha bengekho abazali. KwaManazaretha yamkholela ushembe wayo. Amen. Yafika le nkosazane yathatha inansuka yayo eyimanzisa amanzi abusisiwe amaNazaretha eyibophela khona lapha onyaweni yaze yathola usizo eceleni kodwa icabangile ukuthi mayithatha inansuka yayo namanzi abusisiwe ifake khona lapha eshayo khona inyoka. Amen. amaNazaretha ngizothi amaKhosazane asiqineni ekukholweni silalela abazali sihloniphe simthande ushembe. Amen. Inkosi besenizwini. Amen.
Nazareth novalo manje izwi lenza into zakhe Nazareth ngathi ingane kuphela engaboni ukuthi isikhathi sesidliwe inganga manje Nazareth nombani ngiyacabanga ukuthi manje ulungisa inhliziyo yakhe ngoba sesiyongena nje kuJuly manje Nazareth nombani wenze okungalungile isikhathi manje sokuthi ayifuna ayithole ngizokhuluma amaKhosazane amaKhosazane la enelisiwe kunenkosazane eyayinenyawo ezibolile ezivuzayo yakula lenkosazane yakula yaze yaya kubaba yagcine kubaba yathi mayefika kubaba wathi ubaba njengoba unenyawo nje ikangaki uhaga abafana bangabe abafana subaqabulile ubuzo emgidini Nazareth ayibanga khona impendulo enkosazaneni ngoba akukho kufihlekile ongaveli Nazareth ngicela simthande uNkulunkulu simkhonze ngokweqiniso singasonteli nje singakhonzi uNkulunkulu ngoba senzi kube ngathi into eyifashion cha simkhonze ngokumkhonza Nazareth ngicela uNkulunkulu angikhumbule lentaba asikhumbule sintaba yapheza aqede impakamo kunempakamo ekwentaba yapheza engazi usivela asikhumbule ngazo zonke izikhathi ayengathi ngikathathanda bathi sikathathandi ngathi
ngathi ngabona inkosazane ngayikhweba ngoba ngihleli ngedwa engekho engihleli duze kwakhe ngithi mina sawubona ithi yena yebo ngithi mina uhlala yavela athi ekhaya ngithi mina hayibo angizwa ngathi ngihlala ekhaya hayi wathi hayibo kwenze njani manje ngabona awuthi ngiyeke ngingaqhubeki ngoba inhliziyo yami yaphoxeka ayizange nje ibe right kwaze kwaphela kwaphela nje kwaphela ngami ngabona ukuthi hayi mangiqhubeka ngizovele ngikhala mina mangiphoxeka ngiyakhala ngayiyeka kanjalo inkosazane ngathi hayi uyazi wena shembe uyazi ukuthi njengoba iyenza nje emzini wakho engcwele iyenzana ngiyafisa ukuthi amaKhosazane njoba sisonta nje singasonteli ukuthi njoba sikhonza singakhonzeli ukukhethwa ingabe into ukuthi njoba sisonta nje sisontela ukuthi sifuna ukukhethwa ngingahambi phambili ukhethwa kube isibusiso sesivela ngendlela kodwa sikhonza uNkulunkulu ngoba sifuna ukwazi ngempela ukuthi ubani uNkulunkulu esimkhonzayo sikhonze ngoba sazi sifuna ukwazi ukuthi ubani uNkulunkulu esimkhonzayo singakhonzeli into ezala esontweni okwalesontweni kusibambe ngendlela sekuyisibusiso nje osokuthola ngendlela ngoba inhliziyo yakho ifanele ukuthi ugqoke ngobemhlophe ikosibuseni kuzile Phama amathande ngoba ingcwele. Manazaretha ngisacela ningihlabelelise isihlabelelo 2 3 4 ivesi lesithathu. Bonke aba kudumisayo ngothando nangeqiniso bonke aba kudumisayo nangeqiniso ngenhliziyo ethobekileyo uyaba amkela wena ngenhliziyo amkela wena. Ngiyabonga amaNazaretha Inkosi ngusisi. Yo angizophakama nokubingelela umvangeli umkhokheli kanye nomshumayeli kanye nehamente yonke Unyazi lezulu ngegama lenkosi uShembe. Amen. Manazaretha hayi ukuthi siyabaleka uvalo kwayimanje nje ube ngimile la ngaphana ngiyabona ukuthi amadola adlala kanjani kwale mic ngaqathana nomininji uvalo okhulumayo ulondeka wakaMkhize oguqa kulo le tempeli ePhindokuhle tempeli. Amen. Yehova sibonge ithuba simaKhosazane kuvele ku25 namhlanje. Siyabonga ithuba yizeke kodwa lihambisana nesitha uvalo. Ngomunye unyaka amaNazaretha sasiphuma eMbumbulo
sahamba nje nomvangeli wethu uNkabinde noNtobela laba kushubile saduka amaNazaretha saduka seTafelkop saduka amaNazaretha ngase ngithi ngenhliziyo yawo kaNishemba ufuni ngifike la ukhona saduka ngizela saduka sazithela kodwa ngingakhuluma kakhulu mhlawumbe uShembe ufuna ukuhlola inhliziyo zethu ukuthi ngabe ziyathanda yini ukuba la yena ekhona. Kodwa ke amaNazaretha ngikho lapho ngisafuna ukukhuluma udaba lwami. uShembe wakangikhombisa ukuthi uNkulunkulu wakuveza uNkulunkulu bami. Sase sibuya eTafelkop ngangiyobhala ngakusasa sabuya ngesonto ngangiyobhala imaths hayibo kusona ifundo nje isifundo kumele usazi ngoba nje beke nje wafila sona fana nokuthi ayisekho indaba yakho. Sesibuya ke ngesonto umvangeli uNkabinde akaculi ngithi kodwa Nkosi uculani umvangeli ukuba uyazi ukuthi ngiyobhala kusasa lapha ngiyazi ngisho indawo le ngangikuyona ukuthi ngangikephi angiyipracticeanga imath ngithi yawe mankosi uloku uyangihleka noNtobela la uthi khona bayobhala kusasa kodwa bahleli nathi la emotweni bayofeyila ngithi Ntobela okahle mfethu lingishaya uvalo nganga grade 11 nganga grade 11 ngo2020 ngibona ukuthi hayibo umuntu bewafeyila ashuthi phela amadoda akayi ngamatric hayi sihambe ngicabanga ukuthi la emakhaya safika ngo3 sambe hayi sifike la emakhaya ngo3 safika ngo3 impela ngathi ngithi ngiyawuthatha ubhaka ibo kwangavumi ngiyazela hayi ngawulahla lapha ngathi awungeke seyobonakala kusasa leyo methi ngawujijela ubhaka ngalala iphepha nali ngakusasa ngathi ngithi ngiyabheka awe mami yabo lento le angipracticeanga angazi lutho hayi ngavala amehlo ngathi Nkosi ngicela ungimbathe ube nami njengoba ngizoqala nje lephepha kepha ngingabhalwe mina libhale uwena ngaloko ngicelile nje ukuphuza amanzi ngizela nasephepheni ngicelile nje ukuphuza amanzi futhi ngicabanga nokuthi nolo wathisha wathi mhlawumbe hayibo lengane laliphuzile esicela kangaka ukuyophuza amanzi hayi ngicele lo ngicelile nje hayibo nganushaphu nami labuya ireport labuya ngino level 6 ngangiqala ukuthola level 6 ngimetha ngifuna ukuqamba amanga ngangiqala ukuthola level 6 kumethi hayibo wathi uthisha hayibo kulondeka awulalanga nufunda ngathi ngiupractice because phela imethi ayifunda upractice ngathi mina ngenhliziyo kodwa Nkosi uyazi lo thisha ukuthi ngisho ubhaka lo angaze ngithi ngiyagcila kuwo hayibo hayi ke into ke yaba njalo labu kwakuTerm 3 wabuya uTerm 4 awe mame wangibukisa uTerm 4 ngabantu uTerm 4 wabuya level 4 wangihlezi ngujwayele ngathi Nkosi wangilahla wabuza uthisha ukuthi uhlikeleni ke manje kule mark lakho ngavele ngayithulela nje ngangasho lutho kanti uShembe wengikhombisa uNkulunkulu bakhe uthisha wangibukisa ngisho staff room wathi nayi lengane lehlikile kwimath ngathi kodwa Nkosi hayibo lo thisha uthini ngoba phela nami ngangingazenzi kepha kwakuShembe ongibathile uyena ongibhalela lela phepha amaKhosazane indaba ikuthina amaKhosazane inkosazana lekhaya ayiqomi inkosazana lekhaya amaKhosazane ayiqomi kepha thina sakulalela nilokho ngoba size sinqoma amazinyo egolide
sinqoma amakhathi sinqoma istructure hayi kunzima anzima impela sithi ngoba sithi amaKhosazane ombheke lo ayibolela gwegwe inkosazane yale ekhaya amaKhosazane ayiqomi ngelinye ilanga wake wathi umvangeli inkosazane yale ekhaya ayivumelekile ukutshela umfana ngaphandle ukuthi uyayithanda uma lo mfana lo mvumelile ukuthi uyayithanda lo nkosazane yona akalinga kofika emzini uqinisile maningi amaKhosazane angasewona amaKhosazane la ngaphandle ngenxa yabafana amakhathi injalo indaba amaKhosazane asifundeni ukulalela lekhaya kuyalalelwa kuyahlonishwa lekhaya alikho yaziwa ke wathi senginaba kakhulu namaKhosazane akhona ngemuva wake wathi omunye umfana engifunda naye esikoleni yeyilondeka ngiyahlonipha lela bandla ngathi mina awuyini into edala ukuthi usho lonto uthi alikho ibandleni lenhlonipho njengaleli ngathi inkosi uzungikhumbula inkosi ngingahlubuki amaKhosazane cela fundeni ukuhlonipha silaleleni nabazali silalele sihloniphe ukuthi uNkulunkulu asikhumbule phakathi kwaleli ekhaya la kwaMkhize asimbathe njalo asichithele izitha asusa amabhadi asiphe inhlanhla inkosi imbusisa amazwi nami ngekhetha inkosi uShembe novale empeleni ngisacela amanathi ngisacela ningihlabelise isihlabelelo 1 Nkosi sikelela ubaba ngiyaqolisa ukunqamula isihlabelelo senkosi inkinga ukuthi nginovalo igama uLondeka Ngcobo osuka leka Qwabe kodwa ukhonza khona la ePhindokuhle usanda ukuqala ngisukuma nokuzo ngokuzofakaza ngenye intshumayelo engayizwa kwelinye ithempeli ebengikade ngilihamba ngalade ngihlala khona le nkulumo ikhuluma kakhulu ngathi thina amaNazaretha ithi le nkulumo kanginabafanyana abasuka lapha emhlabeni phela umphefumulo wawusuhlukene nenyama bafika egatini bahlangana nabo anti abababuza ukuthi njengoba nifakele izingubo nikhonzaphi hayi njengoba nazi ke thina ukuthi hayi sinendlela yesu bababuza ukuthi nikhonzaphi yini ekhombisa ukuthi niyakhonza nini bathi umfana nomunye wathi mina ngikhonza uShembe wathi ukhombisana ukuthi ukhomba uShembe wathi ukhombisana uphi umNazaretha wakho bazibuka bathi hayibo angifake eMnazaretha mina njani ngithi nguShembe hayi uMnazaretha empeleni lento angifuni ukuyiqhubeza kakhulu ngoba isikhathi sesincane le nkulumo ikhuluma ngathi ukuthi mawulapha emhlabeni zazi ukuthi ukhonzaphi ungahambi ungashiyanga ukukhomsayo ukuthi ukhonzaphi ngixolisa ngoba phela phambili uyabuza ukuthi ukhonzaphi yibuphi ubufakazi bokukhombisa ukuthi ukhonzaphi hayi amaNazaretha ngiyanibona nibahle niswenkile niyaconsa eMnazaretha kepha
ngicela nihlale nifaka le Nazareth nishintsha umuntu ayi ungapheli inyanga entathu engakathungisa enye ayibo ungabi nenye ube nazo nje hayi ube muhle igqame phambi kwabantu ukhombisa ukuthi uyiNazareth ukhombisa ukuthi ukhonza uShempi ayi angibuyele amaKhosazaneni amaKhosazane izingane zakwethu ayinibahle bomana ayinibahle ntombi kepha isimilo senu siya nokulahleka kancane usuku nosuku siyalahleka isimilo angazi ngoba ilezi zinto esezafika zokugqoka noma ile fashion esefikile zazi ukuthi uyinkosazana usaphelele umhlophe uthe qhwa ungahambi engathi angazi uyazidayisa noma uhamba gqoka uhlonipheke siyazi awuganile kepha hlonipheke ukhombisa ukuthi uyinkosazana ayi ngisacela ukwehlela ngezansi sibongeni kusile Siyabonga abantwana abahle benkosi. Sibonga amaKhosazane Unyazi. Asiphi mnandi inkonzo le. Inkosi nibusise amaKhosazane. Khona lapha inkosazana ethe ithi le nkosazana akufunakala kube phambili ukuthi umuntu uzothola umendo la. Ngempela ngoba uma uze ufuna into la uNkulunkulu uqala ahambe nje nawe ungayitholi lento oyifunayo sesiyakubona sewahlubuka ngoba wawuze ungebuzela ukukholwa kodwa weza ngoba ufuna into ethize kwangathi ke sonke uNkulunkulu angasenza sibekezele uthi into oyicelile phela wazi ukuthi lento oyicelayo akuwena kuphela baningi abantu ungena edressini labanye abantu nawe usedressini udresela ukungenile ngamzwana kufika idate yakho uNkulunkulu yokunika lokho bokufuna ungajahike ukuthi ungaze ubuyele emuva emajikini ubuyele entweni ezingenavisi ubuyele kulezi zinto ezibhenywayo namhlanje uyophupha ube njeya sokutshobheke lo ngiyangibabona nje abanye ngibone ukuthi le nkosana eyiphala mangiyibuka ngibona ukuthi kwangathi le nkosana ibe yiNazareth ngibone lapha ngoba inhlwebu kaShembe ayivele nje iphele manje kumuntu ngibone ukuthi le nkosana kwangathi eyiNazareth ngibona ngishiwanqa la ngibona ukuthi le nkosana eyiNazareth seyaba njani hayi siyabonga abantwana benkosi sibonga kakhulu njengoba ishilo usekenihlalo wathi uhlalo amukho kodwa uthumele ukuthi ukhona lapha ebambeke khona ayibongwe inkosi uthi ke bona bazobuyela emini ngicabanga ukuthi inkonzo ibuyele kuthina manje sikhathi sikahle mshumayeli ngihamba nomshumayeli la ugumede naye kule thuba lishiyelwa yintsha amaKhosazane ngiyacela ukuthi ngilidlulisele kuyena abeke leli lodwa noma amabili amen
Shumayeli ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu. Angibonge bantwana abahle basezulwini. Ngibonge ukuthola leli thuba. Angizunaba kakhulu ngoba nesikhathi uma ngithi ngiyasibuka ngibona engathi sesambile 10:30. Ayibonge inkosi. Ngizodlula esihlabeleleni lapha ya samashumi ayisihlanu anesikhombisa. Siyayifuna yona indlela yokuya ekhaya yokigwa inkosi yethuwe umdali ukingwizo ulo yindlela kaya yethule Ngiyabonga inkosi nibusise. Awu bantwana bahle basezulwini. Nesikhathi siyahlupha ngoba noba uthanda ukuthi ungase ukhulume kodwa ngenxa yesikhathi bese kuyabambeka. Ngifisa ukuthi bantwana bahle basezulwini eke ngikhulume ngaye uShembe ngoba uShembe abantu abaningi kuye kuthi ma sekufike isikhathi sokugcina umuntu aqale uma esezibona ukuthi uxakekile abesemfuna amfune ilanga lishonile. Ithi enye intombazane uma isisengxakini kwakukuhle kakhulu ngesikhathi isagijima kusemnandi umhlaba kusahowayo yayibusa kakhulu intombazane le wawuthi ma uthi uyayibuka ubone ukuthi uma ngase ngithi ngiyayiqala ngiyithini ngoba yayingabhekani nomuntu. Isikhathi esikhulu yayibheka abamhlophe ngoba yayingamfuni umuntu ongena imali yayifuna belungu. Sahamba isikhathi ithandana nababelungu ngiyakhumbula ukuthi ikhehla lomlungu elaze lagcina seliushile umuzi walo lagcina selidonse icaravan la selidonsa laze lazohlala nayo la kubo. Kukuhle kudelile kwahamba kusho ukuthi kwase kuphela lokho umlungu wayese kancane sedonsa izinyawo
usehamba sase sifika isikhathi sokugula yase igula le ntombazane isifisa ukudlula emhlabeni ukufa kodwa akusafiki sekuthi ngolunye usuku sesiyacelwa samakholo amaNazaretha ukuthi ake sihambe ke siyoyipha umthandazo. Uma sifika lapha nakubokwayo safika le ntombazane yayubhaca iyayilele lapha yana embhedeni isingasabonakala ayilingana nawo umbhede. Uma sifika sihlabelela Nkosi yethu simakade simi phambi kwakho yabe siphenduka. Uma iphenduka yabe sesibuka wasoyibona ukuthi ukusibheka kwayo hayi akusekho. Isibiza umshumayeli isithi konje la ekhaya uma ufisa ukukhetha inkosi kumele ukuthi wenze njani ngoba ngangiye ngizwe ukuthi uma ukhethe inkosi kumele ukuthi ube sewusigcina isivumelwano uhambe uye esontweni. Usiyayitshena ke umshumayeli ukuthi la ekhaya uthi uphakamisa isandla ube sewusho ukuthi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni. Yase ithi ke ngiyacela mshumayeli ukuthi ngikwenze lokho ngoba kukhona into esengiyibona ukuthi uNkulunkulu sefikile kumina. Yase isiphakamisa isandla isithi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni sekuthiwa amen. Uma ke kuthiwa amen isithi ngiyathanda ukuphuma ngihambe ngiye esontweni. Ithi uma ngingaba khona into engase ingithathe ithi ngingahamba noma isabatha elilodwa ithi ngoba ngiyambona ukuthi uNkulunkulu sesondele kumina. Akabonge uNkulunkulu. Ayikwazanga ukuthi ke ifinyelele ekutheleni ehambe yesontweni. Kodwa isiyacela ithi maNazaretha ithi ngiyacela uNkulunkulu kungathi angangikhumbula ithi ezintweni zonke engangikade ngizenza ithi zazi ngahambisani nomthetho okukholwa ithi mina ngangithanda belungu. Ithi ke ngiyacela maNazaretha uthi ningikhumbule uthi makufika isikhathi sokudlula emhlabeni kumina uthi ngoba ngiyabona ukuthi uNkulunkulu useseduze uthi nize nifike uthi nizongikhulekisa uthi ningicelele kuNkulunkulu uthi noma ngingabange ngisafinyelela ezulwini la ngempela uthi kodwa njena ngiyacela ukuthi uShemba azangikhumbule. Hey bantwana abahle basezulwini uma silapha ke sizofuna indlela eya ekhaya. Siyacela ukuthi uma sikhona phakathi kwendawo kaNkulunkulu uNkulunkulu ngathi angasikhumbula uma silapha size senze kahle. Sikhulumile izingane sifunde into ekuthiwa inhlonipho. Kuye kube ihlazo elikhulu kakhulu uma njengoba siphuma sihamba siya lapha yana koJulayi kutholakale ukuthi usuwenza wena izinto eziphambene nomthetho. Thola ukuthi ke manje uma uyinsizwa noma uyintombi noma umama usutholakala emahlazweni. Lelo hlazo lelo liye kubani? Kuthiwa hawu konje lensizwa iphethwe umshumayeli uba. Bese tholakala ukuthi ke manje na usiyafuna ka umshumayeli wakho noma umkhokheli. Lelo hlazo eseliyohamba lize liyofika kwabakhulu abasiphethe kubavangeli. Uma sedlulela lapho seliyahamba seliya kumfundisi bonke labo bantu bayahlebeka ngawe wedwa nje. Asifundeni bantwana abahle basezulwini ukuziphatha kahle sifunde into ekuthiwa inhlonipho. Hlonipha kubaluleke kakhulu ngoba ngesikhathi uhlonipha negama lomphathi wakho
liyaye liphakame kutholakale ukuthi ufundisile. Ayibonge inkosi. Bantwana bahle basezulwini, ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nje ukuguqa phakathi komkhandlu kaNkulunkulu oyingcwele. Uma ke ngila kakhulukazi ngicelela ubaba wami ongizalayo. Wahamba ubaba eseyigqoka lengubo emhlophe ngoba naye wayibone kuyise ukhulu ababa nenhlanhla yokuzuza ukubona indaba enkulu kakhulu, babona umqalo walokholwa. Uma ke ubaba wami ongizalayo ebuthatha lobuNazaretha, ubuthathe ngoba uyise ekhulumile ukuthi bantu bami, uthi anginanto engingase ngithi nganishiya, uthi kodwa into yafika la ekhaya, uthi kwafika uNkulunkulu uthi wangena phakathi kwalomuzi wala ekhaya kaGumeda. Ibonge inkosi. Sayizuza ke leyo nhlanhla ngoba wathe nobaba uma naye ese edlula emhlabeni, kodwa wadlula naye esiyalile ukuthi bantu bami, ngiyacela ukuthi nize ningehlukani nengubo emhlophe. Lapha ke ekhaya kithi saba nayo leyo nhlanhla yokuthi sigcotshwe nje ngoba umfowethu okuyena engahlala isigqikini sakhe wayemshumayeli. Odadewethu bangabakhokheli. Ayibonge inkosi. Nakho ke ukufika kwako ngiyazikhumbula ukuthi mina ukugcotshwa kwakuyinto engangiyisaba kakhulu, kodwa kwathe uma kwafika ngenye indlela, kwafika nje ngangisawumuntu owayesewumlandeli nje, kodwa ngikholwa, kodwa ngilandela nje ngingakaziniki ukuthi ngingase, ngoba ngisho ukuhlabelela kwala ekhaya ngangingazi ukuthi konje ngingahlabelela ngithini. Uma sizosuka lana sihamba sijabula, sihamba siya emzini wasebuhleni. Uma ngilele kuzosake ngakusasa sihambe siye ebuhleni. Uma ngilele la ngibona kungathi sesisebuhleni nje already. Ngibona kungathi lapha ya ezansi kubaba mkhulu kungathi sesisebuhleni kufika amadoda kumina amathathu. Uma ifika lamadoda amathathu athi uma sila athi sithunyiwe kuwena. Ubaba uthi asizokubiza. Uma ngithi ngiyawabheka lamadoda angikwazi ukuthi awubani. Hayi ngithi kuona hayi ngiyaxolisa kakhulu mhlambe ngididekile. Maze athi ubaba ubiza mina, ungaze laphi kulabantu abaningi kangaka abala. Bathi athi lamadoda athi phuthuma, asho ayahamba. Uma lamadoda ehamba ngase ngicabanga ngathi la ekhaya kuyahlonishwa, njengoba ngikhuluma leyo nto nje ukuthi la ekhaya kuyahlonishwa. Ngase ngwalandela lamadoda. Uma efika lapha yana endlini yenkosi ngabona lamadoda efike eguqa. Uma eguqa nami ngase ngiguqa futhi. Ngabona ikhethini livuleka. Uma livuleka leli khethini wakhuluma engaphakathi kweglasi uthi senibuye naye, asethi lamadoda baba. Uthi ke akangene. Ayesethi ke lamadoda ngena. Uma ngingena ngangena qede ngase ngiguqa khona la iduzane nesicapha. Sengibona kukhona izinto ubaba azilungisayo kwakusawuthingo lenkosazana. Usiyabuye lapho usiyangembesa. Uma ngithi ngiyasukuma uthi hayi uthi akakapheleli. Wayesengibeka isandla usiyathandaza. Uma ethandaza uma ethi amen, usethi sekulungile. Uma ngithi ngiyaphuma, uma ngithi ngehla emastepisweni ngaqwatheka kwathi angishayeke phansi.
Ngiyasibuza ngithi konje la ekhaya ngolunye usuku uma kungathiwa inkonzo yesabatha iyophathwa ugumede ngithi ngiyohlabelela ngithini ngoba ukuhlabelela angikwazi futhi nokushumayela angikwazi. Ngahamba uma sengibuyela lapha la madoda la efike angithathela khona sengibona udadewethu ongumkhokheli uMesishange usethi uyangibheka uthi na uthi sewunje uthi ngangazi kunje ke ngabe sengiyakhala uma ngikhala kani sengikhala ngempela sengizwa sengiyavuswa sekuthiwa hayibo yini ukhaleleni ake ngoba kwasekusile bantwana abahle basezweni ngabe sengiyavuka khona lapho sasesilungisa salungisela ukuhamba uma ke sesifika ebuhleni safika inkonzo yabe siyiphathwa umfundisi kodwa kwakuyothi bekuzothi ngesabatha lasemini ibe seyiphathwa umnikazi ngoba kwakuyisabatha lokugcina lokuvala. Wayiphatha umfundisi uthe lapho eqeda khona isibusiso uma inkosi siphakama isithi maNazaretha ithi la ekhaya ithi ukugcoba ithi kuvaliwe ithi ngakuvala ithi futhi angazi ukuthi kuyovulwa uma kunini ithi kodwa la ekhaya ithi kunabantu abazogcotshwa ithi lawo bantu ithi baze bazi kahle ukuthi bangabagcotshwa ngokuphelela ibongo inkosi. Ithi bazomenyezelwa ithi umfundisi ithi uzobamemezela enkonzweni yesabatha lasemini. Nempela abantwana abahle basezulwini angizange ngize ngikuthathe lokho ukuthi nami ngikhona lapha. Kwathi enkonzweni yasemini ayewasengena umnikazi wabantu. Wayesengena umnikazi wabantu waseyiphatha inkonzo kwaze kufika isiphethweni kuthe uma ifika isiphethweni usethi-ke uma iseyibusisile usethi-ke maNazaretha uthi ekuseni uthi bengiye ngakhuluma lana ukuthi kunabantu abambalwa abazogcotshwa ithi baze bazi ukuthi lawo bantu uthi bangabagcotshwa ngokuphelela ibongo inkosi. Amen. Usiyalideda ithuba uthi mfundisi uthi bamemeza. Nempela wabamemeza umfundisi. Ngaba owesithathu kwaba umvangeli owayisuka eBushumayelini umvangeli uGumede ophethe lapha yana evukuzakhe kwazoba wayisuka eBushumayelini eba umvangeli kwazoba umvangeli umkhwana wayisuka eBushumayelini eba umvangeli kwase kuzoba omunye obe inhlalisuthi uZW Gumede usengumshumayeli ethempelini lasembuyisela ayibongo inkosi. Amen. Ngashawa uvalo ngoba ngathi uma ngithi ngiyabuka ngibona ukuthi bonke abantu amehlo babhekile kumina sase sisuka lapha kwathiwa ke kumele ukuthi sihambe siye lapha ke siyoyalwa ngomthetho wala kulokholwa ayibongo inkosi. Bantwana bahle basezulwini ngiyabonga kakhulu ngoba okwami ukugcotshwa akubanga yilokho ukuthi khona into engikhokhobisile ngale cha kwaba ukugcotshwa nje na okuphelele okuhle okungazange kuze kukhokhelwe ngisho inkukhu le. Kusho ukuthi ke ngiyambonga uNkulunkulu bantwana abahle basezulwini cha zikhona izindaba zikaShembe eziningi kakhulu ebengingazibeka kodwa isikhathi bantwana abahle basezulwini sesihambile kakhulu seku10 to 11. Ngiyabonga kakhulu inkosi busisa amazwi. Amen. Siyabonga abantwana benkosi sibonge inkonzo asesiphewa nomshumayeli inkosi izimbusise. Amen. Baqinisile sekuyanjiwa kuJuly
nobani ke umuntu azilungiselela siphathe kahle lapha kuJuly siya edolobheni elizimangaliso ukuze kushaye bo12 ekusuku intsha ehla enyuka lwamgaqo ungekho ngisho ungekho ngisho ukudlula yehla inyuka kungaqokiwe eqonso ekusuku ngabo12 kwangathi ningangabonakala nina bangakithi ngilapho kulo mshungo ayibongwe inkosi Amen. ngoba ngazi lapha esangweni kusuke kukwenziwana abanye basuka khona bakhuphuka abanye bayehla kuze kusekuseni abanye sebebikiwe kulibalahlekela ekuseni uphume ungafuni ungabi khona ngisho umntandazo sebebikiwe bayafunwa uhambe ekuseni nje kwangathi uyochitha amanzi kwangathi ngaziphatha kahle ke intshaya kithi ningasidumazi ngibona sokufunwa lapha kufunwa abaphathi sesifunwa lapha kufunwa abaphathi umshumayeli umkhokheli ufuna umvangeli umfundisi befunwa bonke labantu bangakini yothetha icala lakho utho naye inkosazane ibanjwe lapha edokodweni lasibani baboshiwe bobabili sebeboshiwe ke laba bantu mawuthi komama laba bambe bayibheke yona lenkosazane umsalungile kuthiwa hayi akusekho lutho kwangathi ngiyaphatha kahle nibe nenhlanhla yokuziphatha kahle kona sokukuyala nje phela ukuthi noJali wake wakhuluma ngoba yonke lento esikhuluma thina esibadala bathi ngoba bona sebaba nje mhlambe kwezisikhathi ngoba bona sebaspaya uthi uyacabanga ubone ukuthi eyilengane yona umthetho iqinisile nathi sasikhuzwa kanje kodwa ke saba nenhlanhla yokukhula sibuye siphenduke sibone ukuthi kwakungekuhle ave inhle into engike ngayibona ngathi ngikomunye umuzi lapha inkosazana beyemula ngiyibongele sicawini lenkosazana ngiyala ngithi ayiziphathe kahle sekuseduze phambili ayingabusaphuma ekhaya ngiyala lenkosazana inkosazana enhle ngendlela ezimangaliso ngiyala ke ukuthi ungabusaqalaza lozo umkhombile nango nomkhonyana mela sokuseduze nje kancane ukuthi njengoba umule namhlanje ngibathiswa sokuseduze kakhulu la uyakhona kungaseve kuhle hayi yonke lonto cabanga ukuthi mayinenhlanhla izoyigcina ngoba ave kukuhle ukukhipha inkosazana uyizala uyibambe ngengalo yakho izalo wena ave kukuhle khipha inkosazana uyibambe ngengalo uyo uphuma endlini enkulu uphethe umdlela wakho uyongena esibayeni endlini enkulu yaseZulwini uyongena esibayeni uyibambe ngengalo ave kukubi uma ungazange uyikhiphe inkosazana ave lamankosazana akho akwenzela phansi wonke abanezingane ave kukubi ubona obaba edosa ingane yakhe ephuma nayo egudla izindlu eyongena esibayeni kodwa ke bantwana benkosi nani nina
eseniyintethelelo. Ningazideli bantwana bami nabanenhlanhla uNkulunkulu wanemukela Unyazi lanemukela. Ayipheli inkonzo Unyazi ngakhulumanga ngentombi zentethelelo. Phendukani ke bantwana bami. Uphenduke ukuthi nomvangela kubone ukuthi le ngane yakasibanibani yaphenduka. Ukuphenduka ukuthi ungatholakali kulezi axoxe engikhuluma ngazo. Ngithi ngiyabheka ngibone wena. Umendu sekhona kinina. Kodwa kuphela siqoqe. Umuntu okufunayo akuthola ekhaya. Hayi umuntu okufunayo akuthole emzinto. Akuthole la eShepstone. Akuthole la eBhatini ucela usu la kule mizela nje eduze kwase eBhatini. Qoko umuntu ongathi uya Cape Town kanti uya nje la eduze bengaphuma nephinifa lakhe athathe lento abuyele la. Hayi bantwana benkosi. Ithi ngelinye ilanga enye ingane yami intethelelo itheyilele. Kwafika ikhehla ithi njalo leli khehla liyafika kuyona. Angazi noma leli khehla ilona libhazo phile yini. Oh ujalo umbangela ujali lo ayibonkosi. Ithi ke le ntethelelo yami ithi ngathi ngilele lafika leli khehla kujwayele ukufika. Ithi lafika lithi leli khehla kuyeniqoqala nawo lithi kuyona uyazi njengoba wanakala. Bakudeka abantu laba bangasekho na bakudeka sokona bakhala leso sililo esasikhala wonakele uyinkosazana. Ithi bakudeka bi nawe. Ithi ke ngiyabuza kumkhulu ukuthi mkhulu ngingenze njani ukuthi babuyele. Lithi leli khehla funa uthenge imbuzi ngemali yakho. Uye koguqa kuyihlo nonyoko. Ucela intethelelo ukuthi wonakalele ekhaya. Ucela intethelelo bakucelele nakobadala intethelelo. Ubaba wakho abesethatha imbuzi naye atshena abadala ukuthi nangu nobani ucela intethelelo ngale mbuzi nami thina sesimthethelele nathi la emhlabeni nani ngithi mthethelele ngale mbuzi. Lithi ke leli khehla izinto zakho babuyele kuwena zilunge izinto. Ayibongwe inkosi. ukhuluma kumuntu oyedwa. Umuntu oyedwa atshena abanye abantu basukume bayenze lento engikhuluma ngayo. Hayi bantwana benkosi siyabonga. Inkosi ubusise nikuzwile. Amen. Nami bengithi ngize namhlanje ngigqoke lo jazi wala ekhaya. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Hayi wona lo wena ngibhathisa wona khona la endlini. Amen. Sihamba nomfundisi okugcina. Aha kutsho ukuthi ke ngithanga ugqoke ngoba mangigqoka abantu bazothi ukani wawenze njani lo wala ekhaya. Hayi ke siyabonga inkosi obusise nikuzwile. Amen. Sibusise ukuguqa kobani. Amen. Sokuyisela ngesihlabelelo sika 180. Inkosi kuNkulunkulu. Zani nonke zizwe selibasiwe velozile
izani batingayo bamenywa zani zani ifaleno ibutiwe anikalelani nelipete asewanele nishenile anikalelani ilipete sewanele isheni awelincishwa abangalithandi tanti abalithandayo wezanini awamasango lelelifa awavulelwe nina awamasango hallelujah leva abulelwe nina awuyele loliva liqiniwe iwe liqinelwe nina awizulu nalomhlaba awudalingakabi khona lona awizulu nalomhlaba labalingakabi khona lona Mm-hmm.